omdala noma ngabe uthi uhlakanipheka kangakanani you are good for nothing. So akekho ezingeni lakho ngokucabanga njengoba usho ngisho ngathiwa naye platform athi inqondo ukuthini uma umlalela ongizwe njengoba ukumlalela inhlamba ayisebenzisayo akekho ezingeni lami angikwazi ukusebenzisa inhlamba mina angikwazi ukuthuka umuntu omdala kunami ngakho asikho ezingeni elifanayo le-engagement uma isekulesimo sokuthuka nombani izobe i-engagement engezokuba fruitful ngoba akekho ezingeni lami mina nga-engage umuntu esizokhuluma naye ngokuhloniphana sihloniphe umuntu omdala kunathi sihloniphe futhi nomuntu omncane kunathi isimo-ke akuso senza ingabikho isidingo ne-value ne-avenue yokuba si-engageane ngoba kuzoba paraffin namanzi. Hayi nona sekuphendulekile because bese ngizo-offerisha i-platform yokuthi nobabili ni-engageane kumane kube ukuthi ngi-states izinto ekubheke ngamehlo nawe futhi umphendule so uma esekwazi ukuhlonipha omunye umuntu engasebenzisi inhlamba ehlasisayo ngingalivuma ithuba lokukhuluma kodwa engakashintshi kulokho I cannot do that. Bale Nkosi Nhlanhla President wa-IFP siyabonga kakhulu ukuthi ubekanye nathi Ngotshe kwiGagasi. Ngithokoze kakhulu Mthiyane nethuba nabalaleli. I wish it could have been a longer time. Ngoba zifuna ukuyikhuluma nabantu angiphethe mina-ke wengane zawethu ngumsezo ufana phansi ejozini ngomhlakalengana mfisa ukuthi ngizupho lwakho umbono wakho uthwani cabangane ngalento esho umholi we-IFP noma yo-president we-IFP asihlangane lapha kwi-comment section le interview bekade-ke lapha kwiGagasi FM.